We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngicabanga ukubulala noma ukubophisa istepfather sami. Ngikhuliswe umama kanye nogogo. Ubaba wami kuthiwa washona ngino 2 years ngizelwe. Kwathi lapho sengino 5 years umama wathola isoka. Saqhubeka ke isikhathi ngaqala nesikole. Kwathi lapho sengino 8 years umama waba nenye ingane okungubhuti wami omncane. Kwathi lapho sengino 10 years bashada umama nobaba. Emva kokuthi bashade bangithatha ngayohlala nabo full time. Yazi ngendlela lo baba bekangithanda ngayo wawungeke ubone ukuthi akangizali. Ayikho into bekangangenzeli yona. Kwathi lapho sengino 13 years baphinde bathola omunye umntwana okungusisi wami omncane. Nguye ke umagcina kamama. Umama bekasebenza kwenye yezitolo ezidayisa ukudla store manager khona. Ubaba ke yena ubenamabhizinisi engeke ngikwazi ukuwadalula lana ngoba kungenzeka abantu basendaweni yangakithi babone ukuthi ngiwubani. Kwathi nje ekuhambeni kwesikhathi ubaba wamuyekisa umama umsebenzi bagcina sebasebenza bonke kumabhizinisi wasekhaya. Saqhubeka ke isikhathi ngafunda isikole ngaze ngafika ka-matric. Ngalowo nyaka ke ubaba wahlaselwa ukugula. Ukuqala kwakhe ukugula wakhala nje ngekhanda. Sazitshela ukuthi into encane nje izondlula. Kwathi nje sekuyophela iviki limqalile lekhanda ubaba waquleka emsebenzini. Bamuphuthumisa esibhedlela wafike waba ngathi uba ngcono. Wahlala nje u2 days bamkhipha. Kwaphela cishe u3 days aphumile esibhedlela. Ngelishwa wandlula emhlabeni. Ngendlela engalimala ngakhona ngokundlula kwababa, ngaze ngaphazamiseka nasezifundweni zami. Athi ngichaze kancane ngale ndoda eyangikhulisa njengengane yayo kodwa ingangizali. Ukuqala kwami ukuthengelwa izimbali ngakuqala ngobaba. Ukuqala kwami ukuyodla e-restaurant ngakuqala ngobaba. Ukuqala kwami ukugibela iplane ngakuqala ngobaba. Ukushayela imoto ngakufundiswa ngubaba. Ukuthandaza ngakufundiswa ngubaba. Ubaba bekazi ngisho ama-pets engiwasebenzisayo. Ubaba bekayi-best friend yami. Abantu babeze bathi siyafana. Umama wayebusisiwe ngaleya ndoda. Kuyimvela kancane ukuthi uthole indoda ezothanda ingane yakho ngendlela ubaba mina bekangithanda ngayo. Kuko konke lokhu esengikubalile, ubaba akaze nangelinye ilanga angikhulumele into enokusa phakathi. Akaze angithinte ngendlela engekho right. Noma ngabe kuthiwa ubebudle kangakanani, bekaphuza ke ubaba. Kwenziwa ke amalungiselelo omngcwabo. Cha, umama wayifihla ngesizotha indoda yakhe. Emva kokuthi abantu bahambe sisale sodwa, umama waqalwa ukugula naye. Wangena ephuma ezibhedlela.
kwaze kwadingeka ukuthi ugogo abuye azohlala nathi. Ukugula kukamama bekulindelekile ngoba phela nguye umuntu owayelahlekelwe kakhulu kunathi. Phela umama wayeyiqanda kubaba. Ngikhulile ngingaka, angikaze ngizwe ubaba nomama bethethisana. Ubaba wayesebenza kanzima. Yazi bekungathi uyazi ukuthi angeke aphile isikhathi eside kulomhlaba. Yazi makuthiwa umuntu uyabona ukuthi izinsuku zakhe zibaliwe. Mina ngabona ngobaba. Ubaba ke wa-update iwili yakhe 2 months before ashone. Kuwili ke wasabela konke ngokulingana njengezingane. Wasishiya nezimali ekumele sizithole uma siqeda izikole. Uma singaqedi angeke siyithole leyo mali. Washiya nemali yokufunda. Naku ke okwamangaza wonke umuntu. Ubaba kumabhizinisi wakhe washiyela umama u50%, washiyela mina u30%, washiyela izingane zakithi abo 10%. Ubenemiqasho ke ewu4. Leyo miqasho eyi3 washiyela izingane zakithi. Wathi lo omunye owami nomama. Konke lokhu kwakunginika igunya lokuthatha izinqumo kumabhizinisi wala ekhaya mase ngino18 years. Saqhubeka ke isikhathi ngawuphinda umatric, ngawuphasa kahle kakhulu. Nomama naye waba ngathi uba right, uyasamukela isimo. Ngaqhubeka ke nezifundo zami, kodwa bengifunda ngihlala ekhaya. Khona phela ngizokwazi ukuncedisa umama ngamabhizinisi. Futhi ke besibambisene kahle, lungekho olubi. Nezingane zakithi zikhula kahle kakhulu. Nansi ke inkinga la iqala khona. Kuthe nje lapho sekuyophela u2022, umama wathola elinye isoka. Ekuqaleni ngangingenankinga nomjolo wabo, ngoba phela umama usemncane kakhulu, naye kumele ajabule. Futhi ke wahlala nathi phansi, wasitshela ngesoka lakhe, samunika nathi izibusiso. Kanti asazi ukuthi usilethela uSathane uqobo lwakhe. Yazi futhi kuze ubone ukuthi lo muntu bekayazi lento ayizele la ekhaya. Akuphelanga nonyaka bejola benomama, wase eyomlobola. Kwathi ke emva kokuthi amlobole, waqala waziveza ubuyena. Waqala manje umuntu sekazenza umnumzane emzini kababa. Waqala washaya imithetho kumabhizinisi wasekhaya. Ngathi ngiyabuza kumama ukuthi kanti ngoba wathi lo muntu unomuzi wakhe nizohamba niyohlala khona. Wathi nje umama angiphume ezindabeni zabantu abadala. Kwaqala kwangasabi nokuzwana kahle phakathi kwami nomama. Nginitshela ukuthi lo muntu waze wayeka nomsebenzi wakhe, wabuya wazophatha kumabhizinisi wasekhaya. Kuyimanje ugijima ngezimoto zikababa. Akamujoleli umama ubuya ngokuzolala, ugijima nezingane ezincane. Futhi nalokujola kwakhe akamhloniphi umama, ngoba nje endaweni kuyaziwa ukuthi ujola naziphi izingane. Kuthe-ke last year waqala wamshaya umama.
Lo muntu umhlukumeza ngayo yonke indlela umama. Ngizamile-ke ukubikela abantu bomndeni. Nabo bazama ukukhuluma naye, kodwa akezwa mshini umama ngalo muntu wakhe. Kulo nyaka-ke kubheda kakhulu. Amabhizinisi wasekhaya ayawa ngenxa yalo muntu. Ngiyazama nami ukulwa, kodwa khona la ngifike ngishayise khona, ngoba phela umama nguye onezwi lokugcina. Yazi isimo ngendlela esesisibi ngakhona, nezingane zakithi seziyaphuma esandleni, ikakhulukazi ubhuti wami, ngoba phela sekakhulile, uyabona konke okwenzakalayo. Ubhuti wami ngiyasola ngathi sekaqale nezidakamizwa. Lokho ngikushiso ngokuthi ngibona indlela asekaziphatha ngayo. Uyabona nje ukuthi umntana baba usene-enga la kakhona. Yingakho-ke sengifikelwa imicabango emibi yokuthi ngimbulale lo baba noma ngimbophise. Ekumbophiseni-ke ngingazama ukuplanta noma ama-drugs emotweni ahamba ngayo. Ngoba phela angeke ngithule ngibuke amandla wababa adliwa enye indoda. Angeke futhi ngithule ngibona ikusasa lezingane zakithi liphela nje kanjalo ngikhona ngibuka. Ngiyasola futhi ukuthi kukhona into ayenza kumama lo. Yazi umama akasasiye loya mama wethu esimaziyo, osikhulise ngothando nangenhlonipho. Sekuyisilwane nje esingasazi. Iyangidla lento, angisenako nje ukujabula empilweni yami. Yazi kube kuthiwa abantu bayavuswa, ngabe ngiyomvusa ubaba. Ngicela ningibonise ukuthi ithiwani into enjena. Engithanda ukukusho ikakhulukazi kubantu besifazane ukuthi qaphelani abantu enibafaka ezimpilweni zenu. Ngoba akusiwona wonke umuntu oza empilweni yakho ngezinhloso ezinhle. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free. Bazalwane, ama-analytics wethu asibonisa ukuthi 70% yabantu ababuka i-channel yethu noma abalalela izindaba zala ekhaya abaka-subscribe. It's only 20% yabantu abasubscribile. Siyacela bandla ukuthi nisenzele iqiniso ngokusubscribe, nishare, nilike. Siyabonga kakhulu.